Sanibona, igama lami ngingu-Amatula. Sizokwenza imigqa e-parallel. Lana sibuzwe ukuthi yimiphi le migqa e-parallel. Manje imigqa e-parallel imigqa ehlukile kodwa eneslope esifanayo. Le migqa ayihlangani nhlobo. Manje kumele sibuke imigqa ehlukile kodwa eneslope esisodwa. Manje ngenhlanhla yethu wonke lama equation lawa aku-slope intercept form, akule form lena lesijwayele slope engu y olingana no-mx ohlanganiswe no b. Manje ungavele ubuke le migqa lena ubusuthola islope sawo kanjena. Njengalana uma ubuka umugqa, sizoqala lana kumugqa A. Uma ubuka umugqa A lana uyabona ukuthi islope sikamugqa A singu-2, bese umugqa wesibini umugqa B yena ungu-3, bese umugqa u-C yena uneslope sika-2 yena umugqa C. Manje uyabona lana ukuthi u-A no C lezi zombini u-A no B bona abekho parallel ngoba bana-slope esifanayo, kodwa u-A no C bane-slope esifanayo. Islope sika-A nesika C siyafana kodwa i-y-intercept ihlukile. Lokhu kumele kube parallel. Asikudwebe lokhu ukuze ubone lento engiyishoyo. Asikubeke lana ku-graph yethu sikudwebe. I-y-intercept yalana ingu-6, ngakho-ke no-6 wethu uzoba khona lana uma uya ku-x. Uma uya ku-x ukhuphuka kabili ku-y. Uma uya kabili ku-x sizoya phezulu ku-y kane kanjena, sizoya kane kanjena. Ngakho-ke ipointi lethu lizoba khona lana. Ngakho-ke uma uya kabili ngapha uzokhuphuka futhi khuphuke kane. Ngakho-ke uzobukeka unjena-ke na umugqa wethu lona umugqa A uzobukeka unjena. Ngizama ukudweba umugqa oqondile kodwa awuqondile-ke lo. Mthi ngiqalele phansi ngizame kakhulu-ke manje ukuthi ngibhale oqondile-ke. Nakho-ke ngizamile lana ukuthi uqonde umugqa wethu. Ngakho-ke lona umugqa A lona umugqa wethu. Manje-ke masenze umugqa B wethu uyabona ukuthi naye u-intersector endaweni e1 ngoba i-y-intercept yakhona ingu-6 iyafana nalona kodwa islope sihluke singu-3. Ngakho-ke nalana kuchaza ukuthi uma uya ka-1 ngale uzokhuphuka ka-3 kanje. Uma uya ka-2 ngapha uzophinde futhi ukhuphuke ngapha ka-6 uzoba kanje. Uya ka-2 ngapha ukhuphuke ka-6 ngale. Ngakho-ke umugqa wakho uzobukeka njengento enje. Uzohamba la, uyabona lena njengoba bengishilo ukuthi u-A no B abekho parallel. Uyabona laba lena iya-intersector imigqa iyahlangana laphayana, kanti umugqa o-parallel akumelanga uhlangane. Ngakho-ke nalona akusuwona umugqa o-parallel lo ka-B. Ngakho-ke lana esifuna ukubona ilo o-parallel njengoba bengishilo ukuthi umugqa C yena u-parallel. Manje-ke kokugcina asibuke umugqa C. Umugqa C wethu islope sakhona singubani? Singu-5. I-y-intercept yakhona uqala i-y-intercept yakhona ingu-5. Ngakho u-5 wakhona ulaphayana u-2 uyislope. Lokhu kuchaza ukuthi uma unyuka kanye ku-x uzonyuka kabini uye ku-y. Uma wehla kanye uzonyuka uma uye ngale muva kanye uzokwehla kabini kanje. Nalana uma ngiya emuva ngehla kabini, uma ngiya kabini ngizokwehla kane. Yabona? Bese-ke ngiyehla lana uma ngizokwehla kanje njengoba ngisho ukuthi uma uzoya emuva kabini uzokwehla kane. Nakho-ke
ama-point wethu lana. Ngakho-ke na ithi sifake umugqa ozohlanganisa lama-point lawo. Umugqa wethu uzobukeka unjena-ke umugqa ka-C uwona lona. Ngakho-ke na lana uyabona ukuthi u-C no-A abahlangani, u-C no-A abahlangani kodwa bane-slope esifanayo ngqo, kodwa ama-y-intercept wakhona ahlukile. I-slope sakhona yisona esifanayo, ama-y-intercept awafani. Ngakho-ke nalo u-A nomugqa C yibona aba-parallel. Ungakhohlwa ukubuya futhi usivakashele kwa-ClickMaths udownloade futhi ezinye.